Usiphatha kanjani isifo soshukela? Izinto eziyisikhombisa ezikwenza uphathe ezempilo yakho. Qaphela ushukela osegazini lakho. Hlola amazinga akho kabili ngosuku. Yazi izinombolo zakho. Gcina ukuphatha okuhle. Qaphela ukuba khona kwe-hyperglycemia. Qaphela ukuba khona kwe-hypoglycemia. Lapha ngokufanele, phuza imithi efanele ngezikhathi ezifanele, ngendlela efanele. Yidla ngemfanelo, phatha okudlayo nokuphuzayo. Lapho udla futhi uphuza, isilinganiso sokuthi udla uphinde uphuze kangakanani. Zivocavoce ngemfanelo. Yenza ukuzivocavoca kube yingxenye yosuku lwakho. Yenza ophumelela ukukwenza. Yenza okuthandayo. Kwenze ngaso sonke isikhathi. Kwenze ngendlela ephephile. Yiba nokulunga. Qaphela izinguquko zomzimba, amehlo kanye nombono, izinyawo nemilenze, umlomo. Zizwe usesimeni esihle. Nakekela imizwa yakho. Ukuhlobana, isimo sengqondo yakho, nokuba nempilo enhle. Phatha ezempilo yakho. Bheka izinguquko eziba khona. Cela usizo. Misa ukutheleleka. Vimbela i-COVID-19. Ezempilo yethu zisezandleni zethu.